Comrade Nobhala we-province Bheki, oyi-deputy ye-president yamabhinci, wonke amalunga esigungu sikaKhongolose kule province, nobhala wesifundazwe saseThekwini, namalunga e-African National Congress asesimweni esiyiso, in good standing. Ala sichaza le good standing, hamba ubhayiza la uthi uLungu. Comrades, I want to make a disclaimer, Bonobhala. I think is one painful podium engikuyona namhlanje. Angifuni ukuqamba amanga. I'm not going to lie. It's painful ukuma la sikhuluma ngale subject esikhuluma ngayo. But yonke imingcwabo ibuhlungu. Nalo mngcwabo esebona ubuhlungu. Awukho umngcwabo omnandi, especially uma ungcwaba umuntu omaziyo, ikakhulu uma eyilengisile. Ayilengise afa bese ethi ngibulale phela, uyilengise ufe bese uyamemeza usufile uthi ngibulale phela. Awuzusuka la ekhaya, uyindodana la ekhaya, uhambe uyoshona entabeni, uthi mawusewehla uthi ngixosheni, suhambile nje, inkinga yakho yethithi ngawe. Comrades, African National Congress 112. Ngizwile nje bethi sigcwalisa imbombela ewu-43,000, siyeze emabhidi. Masuke emabhida siyale eGoli. Asikho istadium eNingizimu Afrika esingeke sigcwaliswe u-African National Congress. Asikho. So ningasiphapheli, ningaphaphi. U-African National Congress kwathathwa i-decision yokuthi izoba mine imlenze yawo ngesikhathi sesivalwe umlomo, kwaba umlenze we-international solidarity ekwathiwa thambo hamba uyosimela emhlabathini, uyosimela emhlabeni. Wahamba uthambo, bayefika lephesheya, wayelala emgqomeni kadote iphara before umhlaba u-accepte ukuthi kunenhlangano ethiwa African National Congress. Kwaba neyesibili i-mass mobilization ekwakuthiwa i-MDM, ukuhulela ngokho ukuthi abantu base-South Africa nakho la sikhona. Kwabe isithathu ukuthi kube khona underground, lo underground esasimobilize abantu ngokwepolitiki ngaphansi komhlaba. Leyo ke yayilamene neyesine, i-armed struggle okwathiwa uMkhonto weSizwe, the military wing of the African National Congress. Yabona ke, ngaleso sikhathi wawuthi mobo ANC ukhethe, wawukhetha phakathi kwento ezimbili, wawukhetha phakathi kwento embi noma embi kakhulu. Wawungakhethi phakathi kwento enhle nembi, wawukhetha phakathi kwento embi nembi kakhulu. Embi kwakukuya ejele, embi kakhulu kwakukufa. Akekho futhi umuntu owethi uma uzojoyina u-ANC, lo ANC kusuka namhlanje wakho, mangase ushiye siyawushiya nathi. Akaze kushiwo ndawo lokho. Even amakhomanda ayekhomanda ne-leadership yangaleso sikhathi, akekho wayethi uma ngihamba nihambe, akekho futhi owayethi uma ngihamba ngizohamba. So phansi umoya, phansi umoya. I-history inegigabi, inegabi history. Kuyafika isikhathi esithile kuthiwe makuwenzeke nje kuphelile. Le ANC yashiwa ama-intellectual giants abo-Robert Sobukwe, hayi namhlanje, ngama-50s. I'm talking about intellectual giants, not intellectual dwarfs. So I'm talking about intellectual giants. Baphuma bahamba, athi hayi, ngaphandle kwaSobukwe ngahambe ngawo, ngeke uzobe khona African National Congress. Kwalokukhuphukile ngama-70s, washiwa ama-intellectual giants oGeorge Mbele, intellectual giants sure, oGeorge Mbele babe u-8 bonke bekwi-NEC. NEC yayisewu-12 ngaleso sikhathi, 12 usho ukuthi yacishe hamba yonke. Yayisewu-12 national, usho ukuthi impela yahamba yonke uma yokuhamba 8. Ama-giant oMakiwane owayethi uma ekhuluma ikhomanisi athi ngibovutha umuntu, bahamba. Ngifuna ungizwe. Kwathi wephelile i-ANC, yaloku ithatha konje. Comrades, nobhala because yinde le ndlela silokhu soyiphekheje, sizoyiphekheja le ndlela, sizoyiphekheja le ndlela ukuze abantu be-ANC bayi-understande kahle ukuthi siyaphi. Okwamanje ukuzothi phansi amaphathi, akho muntu la owuSamsung ozothi mayefa athi inkosi ngipha amandla okufake ithazana koSamsung nakwa-ANC, koSamsung. Laba ANC sonke, ngiyayiphinda lento kade ngangisho, siyimbongolo sonke, siyimbongolo lakwa-ANC, sithwele uJesu. I-ANC, ANC uJesu, thina bonke abaye siyimbongolo. Manje-ke kuney'mbongolo la ezingacabangi kahle. Athi uJesu maye eJerusalem esemhlanje wembongolo, bafika abantu bakikize, bakikize, bajabule, bajabule. Ithi imbongolo le, bangithanda abantu la, kanti abantu bakikizela uJesu emhlaba. Bese kuthi imbongolo ngidlala ibhodi, ingazi kufanele nje isidakwe uJesu ebembelethe emhlaba, iphinde eJerusalem sihamba yodwa. Athi abantu suka, suka. Abantu umuntu awubengenzi noma abantu bathanda uJesu semhlanje wakho okuyi-ANC lathini. People will always never ever think that you are above the ANC. People love you more than ANC. It doesn't matter who you are. Ungazikhohlisi. Lo i-ANC ngajoyina ngo-1976, but i-underground and all ngaqala ngo-1981 before ngihambe ngiye exile. Exile. Lobhala ngakho ngalo umuntu oyedwa. One. UJacob Kedveshilisa Zuma. Phela umuntu wamkhomanda lo. So sasihlala phansi siyixoxe mangidebriefwa noma ngibriefwa ngibuye. So uma ethi uJZ wazi indaba zokusitshela, akeza sitshele ngathi sisho ngezakhe. So ngifuna ukubasela, angifuni ukuqala. Ngizofuna-ke nina baholi nithe ngithe asize bantu bethu, kodwa-ke i-problem angazi noma usabizi usangeza ngoba akasekho, kodwa kudala esisabisa ma kudala mane sisabisa manje ethi uzokhuluma, akalazi ayikhuluma, akeze azoyikhuluma, ayibeke siyibeke, ayibeke siyibeke. Emhlabeni kuba nezinto ongazi-understand, kuthatha isikhathi ukuyi-understand. When one painful episode happened ANC, when uTM exosha uJacob Zuma, was one of the painful episodes thina sonke. Very painful, comrade, very painful. Kwaba nendoda eyodwa okwakuthiwa uDumisani Makhaya. Manje sasiyobriefwa-ke i-King's House, siyaya kuyafona uDumisani ukuthi uyaphi. Hayi, siyolalela lapha, siyobrief ukuthi yini le enziwa uThabo. Athi, "Hey, buya lapha wena, isiboshwa leso, uyathengisa lowo muntu." UDumisani Makhaya, hayi, ngangamvumela uDumisani, sasizwana uDumisani, sasibuye sixabane, sidubulane ngey'fungo. Angamvumi, ngathi, "Hhayi, u-wrong Dumisani." Yonke imihlangano ye-ANC emkhulu ehlangana la e-UDW, kunendoda nje ekwakuthiwa uHarry Gwala, yayibiza uZuma ngempunga yehlathi. Ingabuzwa uthiye kucabanga yini inkinga yabo, indoda siyithanda kangaka, yini inkinga yabo? Kanti babebona kude bese singaboni khona thina. I'm very sure wani ukhona ngabo thi angitshela. Nale khona nentshebe yakhe uyasmile ukuthi laba babengele. Comrade, it can happen. It just can't happen that you are the member of the NEC top six your whole life. Uzuma has been a member of the top six all his life. Since 1991, has been a member of the top six. When the time comes to give other people time to lead, uSamson Nkosi Mpamade Mfenesithazana. All of a sudden, the ANC oyilide yonke impilo yakho isiyisitha kuwena. Can't happen. Kunento wrong kufanele uyichaze ukuthi yini inkinga yakho. UMsholozi kufanele asichazele ukuthi ubeyiboni ebeletha indoda noma ubevele kulo muzi yini. Can't do this. Therefore, I simply say to you, sizoyipackage. Ngoba i-level akuyona kungenzeka sidide abanye bethu. So kuzofanele siyipackage kahle, sichazelane ukuthi lo mbutho it's got nothing to do with the individual. Umbutho wethu khona iculo engayithandi kakhulu eliculwayo ekuthiwa bahamba bahamba sosale siyincembe. Angiyithandi ngoba enye yezinto zika-ANC ukuthi sikhulisane sinesane, kodwa hhayi ukuthi uma usukhulile wasilida. There is nobody ku-ANC oyi-leader by right. You're a leader because abantu be-ANC bakubambisile. You are a leader because abantu be-ANC bathe bamba la, mase kufika isikhathi bathi ngisho into yethu. Bamba la, bamba la. So ayingangeni ekhanda lento ukuthi you become an owner of the African National Congress. Nobody owns this organization. This organization is owned by millions and thousands of abantu be-ANC abaphilayo nabangasekho. Ngeke lobhala. Uma yenzeka kutholakala ukuthi sizoxoxisana, kuyoba nemibuzo nje embalwa. Lo kunomuntu la ethi uDikoko owayosama comrade, futhi khona abantu esibini wayesama comrade, aphuza ubhiye eplazini lapha. Lo muntu lo udedelwa, simazi uSikwethu. Namhlanje kunenkinga yokuthi to MK awulandeli uMsholozi ngoba uyahlupha. Wamgranta 40,000 a month lo muntu. Even today asimazi, sikwi-security space, sicela ukumbona, simbone. Wanikwa indlu, wanikwa 40,000, kodwa la athi abamlandele namhlanje balambe ngaphansi kwakhe. All of a sudden sekubona ukuhlupheka kwakho kade semandleni, supreme power in the country. There is no other power beyond being the president of the country. If you wanted to sort things, you should have sorted them then, once and for all. Don't come back here. Oh. Yabona, angazi ukuthi sesibuye ku-TikTok, utheni ngo-TikTok? Ngiyawubuka mina TikTok, angithembi, kodwa ngiyawubuka. Kukhona umuntu othandazayo lapha ku-TikTok, uthandazela ibhokisi likama wakhe, uthi uhambe ungabuyi. Ya, usho ibhokisi likama wakhe, uthi uhambe ungabuyi, angifune endlini zakho zonke izinto kufanele ukuthi uzenzile, uziyekile, hamba. Khona abantu abamadlozi kufanele bahambe bangabuyi, ngelinye lawo lela lihambe lingabuyi. Lothi uyidlozi kanti isipoki, hamba uhlale emathuneni ebusuku nasemntu, Comrades, siya kuma-elections and ama-elections siwawina. Therefore it's important ukuthi energy yethu focus. Let's focus, comrades. Umsebenzi wethu is far from over wokusebenzela abantu baseNingizimu Afrika. I want to tell you just one thing before I sit down. There shall be no South Africa without ANC. I have said here, ANC is an oxygen of politics. If ANC goes, the country will go. Kwakunendoda la yayinenkani, bathi uJohn Mchunu. Yabona uJohn Mchunu onobhala, sasibhokisana naye masibhala umnyango e-ofisi, sibhokisana. One thing we never did, ukubhokisana public. Akekho nje umuntu owayekhona la ongathiwa wasibona siphila noJohn, akekho. But sasibhokisana noJohn, masiphuma lapho siphume siqondile, siqonde izinto. One thing esayenza, ngikhumbula kahle, esontweni likaDube, uDube sasetendeni lapha e-workshop, sizothandazela uMsholozi ecaleni le-rape. Ehleli lapha ekhoneni eChipisi. I remember sobabili noJohn sasho sathi, "Sholozi, we're not supporting you, we're supporting the ANC that is giving you responsibility, custodian. We're not about to support any individual here. That includes whoever is always supporting office nokuthi uyi-custodian." So bese ucabanga ukuthi sabantu, asibona bakho thina. Khona lo muntu okhulumela amajele, ubani igama lakho? Isigabakho Nxumalo, waseyenza, singabakho thina. Sibona bakho sabe-ANC bathi, "When we defend you, we're defending position ANC. Don't misinterpret us. Don't misinterpret the African National Congress and you think uzokucula izinto le ye-legalities and all that, ukuthi uMkhonto bazomse-court and all that." Angifiki lapho mina, ngifika ekutheni abantu be-ANC abangadukiswa. They must refuse, we must refuse and work for i-mission yethu, and i-mission yethu iyi-one, ukuqhubeka senze ingcono impilo zabantu base-South Africa. Ninga-divert-eki, ningajiki, nibheke ngapha, nibheke, fakani amahanisi. Abahambayo abayilengisayo bangaceli thina ukuthi bafe sebevele beyilengisile. Yingakho sisemngcwabeni la, sisemngcwabeni. It's painful, sisemngcwabeni. Masuka la ngikhulule ngahamba. Sibuyele emakhaya, siyogeza amafosholo, siye emasimini, siyosebenza. Asihambeni siyogeza amafosholo. Yena mkhululeni ahambe. Now, let me talk about my fear and sit down. This is my fear from the leadership, a big one. This province iyakwazi ukubhobhoza kwegazi. Unfortunately, all my life in the ANC, I was an organizer. I was an organizer of Southern Natal, I was an organizer of the province, everything. So, ayengekho amaphoyisa, babengekho abantu be-security. Uma khona into eyenzekile kwathiwa kuphuthume mina. So, ngazi kahle, I work very close ne-violence. Abantu be-ANC nabantu balezi province bafile. I've got two incidents in my ngo-2004 or no 94, sizoya kuma-elections, 47 weekends, 47 ngangi-attenda ama-funeral abantu be-ANC awu 52 wama-weekends, 47. So my job was to choose. Uma ungibuza ukuthi ngiyaphi kule-weekend, ngangithi emngcwabeni. The only thing was to choose which one. It was never one. Two incidents engikhumbulayo: e-Uganda, when 16 people were killed, 13 of them were women, one of them was a baby eyafela nhlanhlekanini, abayinquma inhloko bayibeka eduze nesidumbu sikama wakhe. That's a violence I remember. The second one yaseShobashobane, seShobashobane, eyenzeka ngo-95 December 25. When I went there December 25, mhlawumbe sengikodle ukuthi December 25 5, December 25, when I came there, there was uKhipha Nyawose, who was an interim branch chair. When ngimbuza, there was iqulu labantu la ezansi esigodini lobhala elalimasha, bemasha bephethe ubuntu bakhe, bethi i-trophy yabo, bemphathile, baphatha ngesandla. That's a kind of violence we're coming from here. Ngithi, "DSG," ngisho kuJesu, ngithi, "Mongameli," ngisho, "ngicela ukuye eNkandla ke ngiyosho ukuthi le ndlela ahamba ngayo uComrade Zuma yini." Wadumaka, kwathiwa ngihambile ngiyophuza itiye eNkandla. We sat down 3.5 hours, three and a half, hleli mina naye soyi-two. Later sajoyinwa uDudu esilethela amakhokhi. Angiphuzanga itiye, ngaphuza ikhokhi. Ngathi, "Yazi, Msholozi, u-ANC wenza a special dispensation sakhe. He's the only human being yaba ANC yaba u-chair we-national, yaba u-chair we-province same time. Akaze yenzeke loo nto." Was a special dispensation because ANC wanted you to come and deal with violence in the province, of which you did. We all went together. You did. Siphia no apha lwegwalagwala for that. Ngathi kuyena, uyabona leyo yenzayo izobuyisa igazi kule province. That was before July 2021. Ngathi yabo leza izobuyisa igazi. Athi, mfana kithi, anginandaba what happens. So to me nothing shocks because we're dealing nomuntu ongenandaba what happens, because if it is not me, it can't be anybody. You can't have ama politicians. If it is not me, it can't be anybody. Uvelaphi siye khona? Uvelaphi siye khona? Why don't you have a pride yokuthi lo ANC, as uTambo said in 91, here's your congress, ngawuthatha ungenjena, ubuyisa intact? Why? Here all of us ngiyamuzwa nje uculo ethi sibancebanceba, nathi siwancebanceba amanye, sogqoza uyena. When you say Australia, ngiyangizwe nje nobhala weTheku. Uyabona lelibala leTheku, nobhala ingadlangadla eTheku, sayenza ingadlangadla lento John. Sasihamba wonke umuntu ethi sinenkinga nalabantu ababili ngoba bezwa uma behlangene. UThixo angisize ngabe usihlalo kwaMtolo ngoba ngikade ngonakala fana noJehova. Australia, somebody phoned, wathi, "Yini lelizwayo?" Ngise-Australia, ngabe ngomsebenzi. Wathi, "Yini lelizwayo?" Kwathiwa, "Yini?" Wathi, "UJohn ufuna ukustenda abe uchair weTheku." Ngabuya ngakhuluma naye, ngathi, "Nobhala, uyastand bosihlalo?" Ngathi, "Angistendi nobhala, akho ANC engizoyihlephula." And ama-comrade athi, "Stenda, ngingamanye ihlephuke." Ngathi, "Ona sizonini." I stood up, ngaresigna, ngathi, "Not John, angizulwa nawe, asiyiyeke i-ANC. Uma kuwuwe ihambe i-ANC ihlangene, fine, ufake yini ihlangene, kodwa it can't be us build this ANC and come back nezandla siyiphihlize. It's not about me." And ama-comrade ayasangana ngithuka, athi, "Stand." Ithi, "Comrade, izonqamuka phakathi leli thini and we can't afford it. Why should the ANC die so long I stand for? Why? Why don't, especially when the ANC has made so much for me, when I've been the member of the top six, not of the NEC, for all my life, deputy secretary, chairperson, deputy president, president, what more do I want?" What more do I want? Why can't I say to the ANC, that government, one president, umthukayo zonke iy'nsuku, ukunika i-package. By the way, ama-president amafuna awatholi pension, ahamba ne-package as is. He gets R3 million every year. Malikhuphuka isalary, iyakhuphuka. Everything, uyasibhedlela, iy'ngane zakhe zihanjiswa, amakhosikazi ayathathwa, everything. Ufunani? Funani? Sithi remember NEC, oh, sizohlala la, nasi isikhala, khuluma, raise izinto ofuna ukuyiraise and everything. Ufunani? Uthi waxoshwa, saqala ngaye xosha uMbeki ukubona. Manje base kuwe. Sezwa ngaye ukuthi uyaxosha umuntu ewupresident uMbeki. Base kuwe sekuyingqayizivele isikole saso-Ivan. Comrade, angakakhulumi. Angishongo lutho. Uma ufuna ngikhulume, ngicela ungicelele umsholozi ezini. Because izinto engifuna ukuzisho sisekukhona. Angakakhulumi, I have not spoken. Alibeke sikubeke. Kwasho enye indoda yathi sikunika nje. Comrades, sibanika 5 years. Hayi sibanika 5 years nje comrades, sibanika 5 years. After 6 days sibuya naye kuma-election lo muntu le engaziwe bathi simbanika 5 years. Sabuza ukuthi wena uyokukuphi. Nala siyabuza. Lo ANC ofuna ukuhamba nawo uyasinda uzokuwela emqaleni uzokugiginya. Won't survive. Akusurvive muntu ocabanga ukuthi uzonyathela u-ANC awufake phansi kwenyawo zakho. Lo ANC owabantu. When people rise against you, you won't be there. We're calling nobody to rise. Engiyisabayo, ngisaba i-violence, ine-potential ye-violence. Abantu be-ANC, they must refuse to be provoked because somebody ufuna ukuprovoka uhamba ethi kuthiwa uzobulawa, uzobulawa. Uma sikubulala simgadile, uhamba ngemoto ze-state, awazi noma kufika yena noma kufika uRamaphosa yini. Even today unanama-special forces ahamba nawo, amasosha angekho abanye opresident asebaphuma. He's got the biggest convoy than other former president. Sizokugada bese sithi sinika labantu bese ufuna ukubulawa ba. Hamba uthi unike imali 1.6 billion. Ufuna ukuyifihla kahle ukuthi awuyithathanga. And comrades, one last request before. Next time, le niyenzile la kule province nonke. Look at the path and protect the ANC. Nobody should protect any individual at the expense of the African National Congress. Never repeat that thing. Lo ANC yifa ley'ngane zethu nesizukulwane se-South Africa. Akukho muntu ozohamba nawo. Nobody is going to go with this ANC ethuneni. Akho thune liyobhalwa la ukuthi "Here lies the ANC." Ngeke sivume. Kuyoshiwo kuthiwa "Here lies Bheki Cele, who was a member of the ANC." Ngaleso sikhathi mayefa uBheki Cele elala lapha zokwanti iy'member zithi hhayi asom-replace. Nobody is going to go with this African National Congress. Comrades, ngeke nahambe. Siyabonga.